Ya bafowethu sanibona, hey phunga le nje la. Hey bese nginikhumbula athi ngisula ikhamera yami. Ya. Bese nginikhumbule ngane zakwethu. Senginikhumbule. Hamba kanjani niyaphila? Cha. Ngithi mina webafowethu asivukeni ekuseni siyophanta uyabona siphushe ya sigqoke lokho okukhona sidle okukhona okungekho sikuyeke yabo ngoba vele isimo sinje right indaba yami lana bafowethu alenza iphutha uthandana nomfazi uthanda amadoda Ungalenzi iphutha uthandane nendoda ethanda abafazi. Izokuhlukumeza loo nto. Yabo? Ya. Izokuhlupha. Isango. Yabo nje uma ungathandana nomfazi othanda amadoda, uzothi ngelinye ilanga mhla ufike nabangani bakho endlini ubona umfazi wakhe engasafuni ukusuka duze nabangani bakho sekhona ammakile uyayizwa leyo nto usufike nomfazi wakho usufike nabangani bakho endlini umfazi wakho useney'namba zabangani bakho manje hawu madoda hlanganiswani hlanganiswani ngoba inamba phela ye-communication hlanganiswani ufike na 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 ufike ufike nabangani bakho intombazane endlini indoda yakho isiney'namba zonke manje zabangani bakho sekuyachethwa no abangani bakho akubona abangani bomfazi wakho abangani bakho akubona abangani be-boyfriend yakho please uyayizwa le nto leyo so bafowethu ngicela nje ukuthi nifunde yabo nje umngani umfazi wakho uma kuwukuthi uyamazi ukuthi wonakele ukhohlakele ngcono ukuthi ungezi nabangani bakho endlini ume khona amanye nihlangane somewhere or khaba umngani wakho whoever ngoba sigwema ukufa manje yabo sizama ukwehlisa izinga lokubulalana uyayibona nto leyo hawu sekuyathethwa-ke manje seninenkinga manje sokutshela sokuxoxela umngani wakho ukuthi yazi umbone njena nje ehlupha manihambe naye eh kumina wenza 1 2 3 noma silele ebusuku wenza ukuthi nokuthi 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 hawu emnganini wakho madoda yabo nje uma kuwukuthi eh na kwawe unless makuwukuthi niyadlalisana ke okuncane uyayizwa lento leyo kodwa uma kuwukuthi umfazi ofuna ukumthatha okanye indoda ofuna ukuyithatha ungalingi ulenze iphutha lokuthi uthande uthandane nomuntu othanda eh abantu ophila nabo no akabathande ngokuthi phela uthando lweqiniso uthando lokuphile emhlabeni lokuphilelana hhayi ukuthi manje use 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 usezothanda yonke imvucuza manje oza nayo endlini sokushare yabatshela gqiba mfana ngibancenge sekushare inamba manje wena ulele la ebusuku uhlulwe i-round eyi-one sexoxela umngane wakho ukuthi awumbone njena phela mina akangifikisi la ngifuna ukufika khona hawu lapho ila kuyovama khona ukufa-ke lapho Banokuthatha intombi kaSipha yenze yakhe straight ngoba nakho uSipha engasamfuni. Maye, maye, maye. Uyayibona nto leyo. So leyo nto leyo bafowethu ayikho right. Ayikho right. Bengingixoxela nje, anginigivi. Cha ngiyangixoxela. Akonakele lutho. So ke bafowethu eh uyabona empilweni kumele uphile nabantu obona kahle ukuthi ningaphilelana kuze kufike la ofuna okumele nifike khona understand because umndeni imndeni sinayo kodwa ayivami ukusizana uma usenkingeni Umndeni ukusiza kuphela uma usufile kuphela, yayibona nto leyo. So ngicela ni-subscribe, ngane zakwethu, ni-like and follow Phumalenja TV. Yes.